Sanibonani ugogo Mselebu lo okhulumayo. Abazalwane abaningi bayamazi ey'ndaweni nje eziningi bayazi ukuthi uma bengena emavidweni kagogo basuke bedinga into le esuke ibalulekile kuyena umuntu. Izinto ezibalulekile ziningi kubantu, izinto ekufanele bayiqaphele ezenzakalayo empilweni. Ake ngilinganise nje ngey'mpawu zomuntu onesithunywa. Ziningi iy'mpawu zomuntu onesithunywa. Kungenzeka kube wena unamaphupho, kodwa mhlambe ngesinye isikhathi uthole amaphupho akho awacaci. Kwesinye isikhathi uma uphuphile amaphupho akho ecacile, kodwa uthola ukuthi-ke njengoba uwaphupha ecaca, kusho ukuthi kunalowo ngilozi leyo efika nokukhanya kuwena ezokukhanyisela ukuthi wena kahle kahle ikuphi esikupha kona noma esikunikile kona noma esizokunika kona. Into ebalulekile nekufanele uyiqaphele uma kuwukuthi unenkinga yesithunywa. Ungaphupha usentabeni noma ngabe ucaciselwanga ukuthi uphuphe wenzani. Ungaphupha kodwa usentabeni noma esicongweni sentaba. Ungaphupha ukhuleka entabeni. Ungaphupha usemanzini, ufakwe emanzini noma isempophomeni noma kusolwandle. Uphuphe mhlambe izibani noma uphuphe hlengathi ubona iladi elakhiwe. Uyabo uphupha izinhlobonhlobo zezibani namakhandlela. Ikhandlela ngalinye likhuluma okwalo likhuluma okwalo. Ngaleyo ndlela leyo wena uma ungaphupha lelo khandlela nalelo khandlela, wena ukusho ukuthi usungabuza kumuntu ongafuna ukuthi ocela ukuthi akusize ukuthi ngiphupha ikhandlela ethize mhlambe belisho ukuthini noma limele ini. Uyabona izinto ezikanjalo-ke izona ezisuke zikhomba isithunywa. Ungaphupha mhlambe unikwa amandla esithunywa, uphupha undiza njengomntwana mayekhula, noma uphupha wehla entabeni noma uyowela phansi. Uma uphupha uyowela phansi isithunywa sakho suke siphansi, kodwa uma uphupha undiza nje ngoba uyazi ukuthi uma usumdala usakhula leyo nto into eyenza abantwana abancane abasuke besakhula baphupha bendiza. Kodwa wena uma umdala uphupha undiza, ingoba usuke unesithunywa esikhulu esiphezulu ekufanele ukuthi ngempela ngabe kuthiwa wena uyasithatha lesi sithunywa uyakhuleka noma uya kumuntu ozokusiza akuphakamisele sona, njengoba sisikhulu sindizela phezulu. Uthole umuntu ozosiphakamisa, asiphakamise ngayo yonke indlela, kusentabeni kusemanzini, zonke lezi zibonakaliso lokhane uzibona, sibe sesiyaphakama lesi sithunywa sakho uyokhuleka awuvane nje mangabe uzoya entabeni noma uzoya emfuleni noma ngabe uzoya into ephathelene namanzi, ngoba usukhonjiswa nje lapho usuke uyonganywa izinto zakhona. Awumane nje uvuke ufuqa ukudla uphuza itiye nesinkwa uthi hayi cela ungise emanzini. Akuhambi kanjalo. Uma unenhloso yokufuna ukuthi uye emanzini noma ngabe maphi amanzi, awudli ubopha ibhande ungadli. Bakhona-ke abanye abayiphuzela namanzi. Mina nje mangifastila angikwazi ngisho uphuza amanzi futhi angiwomeli sidala, kuze kube ngiyaqaqa maka ukuthi ngiyezwa amanzi sengomele bese ngizophuza amanzi ngoba ngisuke ngiyimisele ngokuyokhuleka. Kunezinto ekumele ukuthi mawuzenza zimele mawujule. Kunezinto okumele ukuthi mangabe ufuna ukuzenza kumele uzimisele ukuze uNkulunkulu akuphe amandla nepower. Uma ngabe uyokhulekela isithunywa ngempela kumele ungadli, kumele ulinde ngempela, ulinde noma ngabe uyahluleka ukuthi uhlale iy'nsuku zilandelana ukuthi ungadli, ukuthi mhlawumbe uzodla nje nantambama uzodla. Uyahluleka, ungahlala kusukela ekuseni uzuze ntambama ngabo-6 njalo nje uzuze ntambama ngabo-6. Uyakhuleka, uyacela uNkulunkulu ukuba kuphe amandla alezi zinto wena ohlezi uziphupha uzibona. Kufanele kwesinye isikhathi uthole ukuthi njalo ukhonjiswa ingubo. Mhlawumbe ukhonjiswa ingubo enjengale egqoke ugogo njengoba umbona ugogo egqoke kanje. Lo ngubo leyo eyesithunywa. Mhlawumbe ukhonjiswe enye ingubo kufike omunye naye uzokhombisa ngeyakhe ingubo ayifunayo. Lezi zinto lokhu uyikhonjiswa usuyikhonjiswa abantu abahlukahlukene. Kuyilowo nalowo ufika kuwena ufuna ukukhombisa eyakhe ayidinga kuwena, lolowo nalowo ukhombisa okwakhe. Yingakho kugcina iy'ngubo uthole kwesinye isikhathi umuntu usenengubo eyimbalabala eminingi okwenzela ukuthi bonke laba abafuna le mbala bayithole la kule ngubo. Usuwenza ukuthi uhlanganise ukuze ungabi namagciniso namajazi amaningi. Uyakwazi ukwenza naloko, kodwa konke kumele ukwenze kumele ukhuleke. And uma uvezela lezi zinto kumele uyithenge, ebese mawubuya bese ubuya nazo bese ukhulekela noma yichibi, bese uyacela ukuthi nakho-ke eningikhombise kona sengikwenzile, ngicela ningikhanyiseleke ukuthi ikuphi ekumele ngikwenze-ke manje. Bazofika futhi uma kuwukuthi ngempela usebhandeni uyazimisela uzila yonke into. Uma kuwukuthi nomkhonyana uhlangane naye,
ngicela nje kunasala ukuthi umanje ukhuleka ngempela ukuphokophela into yakho okumele ukuyenza, awuhlangani nomkhonyana wakho, uyamzila naye, usuke umfastile naye ngenye indlela ngoba suke kungafanele uhlangane naye ngoba abantu besilisa kahle kahle amandla yehla uma uzolokhu uhlangana naye. Ayehla amandla, ngeke ukuthi ukhuleke ufuna amandla kodwa amandla akho bese uyowehlisa ngomuntu wesilisa. Zama nje ukuthi ukhuleke ngempela uyimisele, uzobona izinto zakho izovuleka, zizokwenzeka, into oyifunayo izokwenzeka. Ube nesifiso nawe nento ofuna yenzeke kuwena nofisa ukuthi zenzeke kuwena. Lezi zinto oyikhonjiswayo usho uma kuwukuthi uyazemukela ukuthi ngiyakwemukela isithunywa, ngicela ungembathe, ngicela usho lokho okushoyo, uhambe entabeni uphathe izibani lo zosuke uzikhonjisiwe, uhambe uyokhuleka, ubuye bese uya kumuntu ozokulekelela-ke ngamanzi nangokuthizo nangokukhuleka nangantontontoni nozokwenzela-ke mhlasimbe lolo khamba lakho lesithunywa, ukuze-ke siphakame lesithunywa sakho sibe namandla ngoba khona izinto ezahlukene bakwethu. Njengoba ngikhuluma ngesithunywa ngoba isithunywa sihamba sodwa, idlozi bakwethu lihamba lodwa, kodwa isithunywa sinamandla ngenxa yokuthi yinto ozalwa nayo kahle kahle. Uma kuwukuthi isuke ingakaphumeleli kodwa yinto osuke uzalwe nayo. Idlozi liyangena kumuntu, isithunywa into ozalwa nayo, uyiphiwe nje vele ukuthi ukhula nayo. Uma kuwukuthi bafuna uyithatha ngaleso sikhathi izokuqhamukela ngaleso sikhathi bese uyayisebenzisa, isebenze ngendlela eyisimangaliso. Bakwethu akukho nje ebengifuna ukuthi nginaziseke, ngifuna ukuhlukanisela ukuthi idlozi nesithunywa kuhlukene, kodwa engathi uma kuwukuthi mhlambe-ke uyothwasa idlozi ngoba unesithunywa, isithunywa naso siba nomona. Uma futhi uzokwenza isithunywa sodwa kanti unethongo, abantu abadala baba nomona abanye babo abathi thina usinakile kodwa usuthathe labo. Engathi ungamane uma kuwukuthi kufanele kukuwena kokubili, umane ukwenze ngesikhathi esisodwa kokubili ukuze bajabule bonke. Hayi uzobona amathamsanqa abazokulethela wona, zizobe ngathi izinto nje ziyadilika kuwena. Ubone umakhelwane beqalaza ngapha nangapha bevuka umona beze bezibuza ukuthi Nkosi yami wenzeni lo muntu okade eneyinkinga kangaka, ngoba bakubuka uma usuxakile abantu kodwa bathule, kanti uhlushwa yini? Ingilozi yasezulwini yokukhuleka, idinga nje ubizelwe ekukhulekeni, ubizelwe ekutheni kunabantu abahleli abalinde wena ukuthi ubasindise, kunabantu ekufanele ukuthi ubakhulekele ekubeni ukuthi ubasindise, kodwa wena ngokuziba nangokunganaki awukwazi ukubasiza lobo bantu. Bese lapho ingilozi yasezulwini bese iyakhela kuwena ngesikhathi siqhela nawe izinto zakho bese ziyahlehla izinto zakho, ubone ngathi izinto zakho azisakuhambeli kahle. Mengabe bewusisi ubone nomendo wakho mengabe usuqalile ukuqala kodwa ubone zonke izinto zakho seziya ngokushabalala ngoba ufuna ukwamukela into oyiphiwe yilokhu into oyiphiwe yisithunywa sakho, ephiwe amathongo ngakho konke ngaso sonke isikhathi. Namhlanje-na-ke nje yilokho abengithi anginazise kona bakwethu ukuthi khona izinto ezahlukahlukene, kunezinto okumele ukuthi uma uzenza isithunywa. Angifuni-ke ukuthi ngithi mhlambe angikwazi ukusenza, ngiyakwazi ukwenzela isithunywa, ngiyakwazi ukwenzela kwakho la uhleli khona wena. Uma kuwukuthi uyadinga ukwenzela isithunywa, ngifonele ubuze ukuthi wegogo ngase kube mhlambe isithunywa usenza kanjani, noma usenza ngento enjani ngamalini. Uyayizwa leyo nto? Injalo indaba. Izinto-ke zihamba kanjalo, sezifuna ukulungiswa ngendlela okusuke kufanele zilungiswe ngayo bakwethu. Ungaziboni usengxakini uthole ukuthi awunalutho, usola ngisho imali yesinkwa, kanti sibanjwe ngamabomu imali yesinkwa ukuthi ungayitholi ngoba awulaleli, awuzwa. Sithathe siyafika siyakutshela awufuni ukuzwa, sithe siyakutshela awufuni ukuzwa. Bazalwane, bekuyilokho namhlanje bengithi nje angibazise kona abazalwane bami. Ngiyanithanda bazalwane, nginithanda kakhulu. Ngiyacela ukuthi abantu bonke baqaphele ey'ntweni abasuke beyikhonjiswa abantu abadala noma amathongo abo noma amadlozi wabo. Kulaba abasuke bekusebenzisa lokho bakwethu. Ngiyazi noma umuphi namuphi umuntu unonkolelo yakhe, unenkolelo. So njengoba enenkolelo yakhe noma ubani ufuna ukwenza ngendlela yenkolelo yakhe-ke, uma eyakho-ke ungayiphazamisi nawe ngoba uze omunye ethi ngakwenza lokhu mina kwanje, akwenze lokhu mina kwanje. Cha, ake wenze wena ngokwakho, akuwona amathongo andawonye. Uyayizwa leyo nto? Aniwona amathongo andawonye. Nombani unethongo lakhe lifika lizomupha izinto, lizomtshela izinto ngoba nihleli nje niyazi ukuthi kunamanye amathongo uthola ukuthi akabatsheli lutho, abanye abantu ayayithulela nje, kodwa umuntu uyasebenza futhi kakhulu. Yingoba yini? Ukulalela nokuzwa ukuthi uma utshete enza ntoni, uyenze leyo nto. Siyabonga emakhosini amakhulu, kubazalwane, siyakhuleka sithi ngegama lenkosi sithi mayibongwe imvana. Akukho nje okunye bazalwane, yiloko nje besinikhuleka kona, besinicela ukuthi sinazise kona ukuthi izinto zihlukahlukene, imikhakha ngemkhakha bazalwane. Siyabonga makhosi.